Okuhle nomusa kuyamlandela uMthandeni Igcokama Elisha, umfoko kaManqele-ke laphana-ke sikhuluma-ke ngensizwa-ke eyaziwa kakhulu-ke endimeni-ke kamaskandi. Lokhu sikuthathela laphana-ke enkulumeni yakhe-ke akade-ke eyikhulumile-ke laphana-ke, eveza ngokusobala-ke imicimbi aseqashwe kuyona njengoba nje kuza le weekend. Ekhala-ke ngokuthi miningi kakhulu-ke i-OH-ke laphana-ke. Uveze ngokusobala-ke ukuthi-ke laphana-ke eyi usebenza-ke imihla namalanga, lokhu kubabeka engcupheni njengoba-ke nasey'ngozini-ke zomgwaqo zandile kakhulu njengoba-ke baphinde basebenzise-ke iy'moto, kusho Igcokama-ke Elisha-ke laphana-ke. Wathi-ke bathandaza nje umthandazo owodwa ukuthi uNkulunkulu-ke laphana-ke abavikele njalo, nathi sibathandazise. Bafowethu, asike sikhulumeni-ke indaba enkulu-ke laphana-ke. UMthandeni-ke siyazi mesikhuluma ngaye-ke sikhuluma ngomuntu-ke obe nezingoma-ke laphana-ke ezinama-viewers amaningi, okuyizona-ke ezimlandelele umlando omkhulu kangaka-ke. Sikhumbule uma sikhuluma ngabaculi abaqashwa kakhulu-ke kumaskandi, yena futhi-ke uMthandeni-ke kukancane-ke imicimbi eminingi-ke ukuthi-ke akabi khona-ke kuyona, kodwa-ke eminingi yakhona-ke uhlezi akhona. Lento imakhele-ke ugazi, ikakhulukazi-ke njengoba enalezi ngoma-ke laphana-ke esibona sengazuthi izona-ke ezimvulela kakhulu-ke amathuba. Sikhuluma ngeParis, iGucci-ke kanjalo-ke nokuthi sigade umzila-ke laphana-ke. Lezi ngoma-ke izingoma kaMthandeni-ke esikholwa ukuthi-ke abantu abaningi-ke akaphumi esiteji-ke angabadlalelanga zona-ke, njengoba-ke nabahleli bemicimbi eminingi-ke belokhu-ke bembiza left and right. Lento-ke iyenza ukuthi-ke ahlezi-ke esemgwaqeni, njengoba-ke seyivezile-ke ukuthi cha, impilo yabo-ke isengozini ngoba-ke basebenzisa-ke into noma-ke basebenzisa-ke iy'moto. Lokho kungababeka engcupheni, kodwa-ke ngenxa yemithandazo yethu uthi-ke bayathemba ukuthi bayophepha nale micimbi-ke bayoyihamba yonke bayiqede, kusho Igcokama Elisha. Bafowethu, ilezi ngikuphathele zona la kwisiqiniseko esemida-ke. Ungakhohlwa ukusubscribe-ke, uphinde ulike la mavidiyo engikwenzela wona-ke, siphinde-ke sidibane nje kwezinye-ke engizokwenzela nje zona. Ubusuku-ke bube buhle.